Yazenza umuntu kubantu, yaphenduka umhlatshelo wethu onqamlezweni, onqamlezweni. Zabheka izithunywa phansi, zagolozela futhi enzansi, zibona isimanga nasi onqamlezweni, onqamlezweni. Ukholo lwethu lomaphina, ithemba lethu lomaphina, uthando lwethu lomaphina onqamlezweni, onqamlezweni. Ingozi ingaphela yonke, icala lihlawulwe lonke, izono zixolelwe zonke.